ngiboshwe ngegazi. Hawu sis. Sanibonani. Njani? Ngiyaphila. Manje ngiyahlala phansi. Ngani wami kuyabheda. Angazi ukuthi ngani zami ngizozipha. Anginalutho endlini. Anothi ngizobapha nje ngoba bezobuya esikoleni. Ungakhuluma sisi ushoda ngani? Ngani mangizile kuzonana okuningi. Mongiphe nje amafutha namazambane. Ngizama ukukwaqazisa nophuthu lapha endlini. Leka sis, kuzolunga mnganami. Ngihlisa umoya nje. Konke kuzoba right. Angazi noma kuzokwanele yini sis, kodwa sithembe ukuthi kuzoba right. Nkosi yami ngiyabonga mngani wami, bengayini nje kodwa ngaphandle kwakho. Ngizama ukukwaqazisa nami endlini babuye ngiphekile, ngiyabonga mngani wami. Anginaki mngani wami, nawe phela uyazi ukuthi isandla esiphayo isona esibusisekile kunesamukelayo. Khuleka nje sesingeke nilambe nezingane ngikhona. Awusho-ke vele upho bathembele idla. Mngani wami ungabusangibuza. Wahamba umsebenzi wayempangeni. And usazohamba nje. Angisho ukuthi ngithini sis, kodwa nendoda yakho yakuthatha eyohlalisa ukuba ingakulobolile. Akuzalisa izingane yayingayihlawula. Iyahluleka nje kodwa umndeni wayo yona. Iyaphi inkulumo yakho Thandazini? Ukepita nendoda nje akubusisekile neze. Ngoba kuyafana nokuthi usuyileka ngawe njengebhola. Iyothi mase sifuna umfazi. Iyaphumela ngaphandle wena izokulahlisa kwamafinyini. Sengiyabona uyangijaja manje Thandazini. Ake ngize ngikhohlise sisi, wena usofana nodadewethu. Le nto yakho ukepita nababeyingane ayibusisekile neze. Idlala ngawe le ndoda. Yona ibhizi iphile enye impilo lapha yawe wena ubhizi uyahlupheka la. Ukufika kwami la akusho ukuthi usizakale ngenkinga zami. Phuma endabeni zami, naka indaba zakho mama ufundise. Ushisa impepho. Hawu wasola manje dadewethu. Mina ngilwi nawe ngiyakubonisa la. Ukuthi wena uyathanda ukuzenza ngcono ngabanye abantu. Futhi mina thatha into zakho, ngiyabonga. Anganazodlani. Hawu. Sina sikho salokho singanazodlani. Ngiyabonga. Hayi esenza. Phumile. Ngoba papa phumile. Zeni wena. Senza ngitheni ke? Something sizomkhipha. Number 1. Number 1. Njengamazwi. Mash, shone khona njalo. Phumile Zabe mfethu. Phumile umashu. Kamashu. Hayi, asame mfethu. Kamashu. Ani ufuna qala uhambe uyogeza qala yabo. Usuqeda ukugeza bese sihamba ke sishaye indawo. Angizi ngithini. Abafele bayeke, fele ngeke bengikhiphe ekhaya. Bafele bahleke, manje kumele ngibalekelele kancane. Ngezulu mabashenxe, siphokophe.
Vulindlela wemamkhobhozi. Mkhobhozi. Awusendleni ngikhetha futhi. Aye kumona. Vulindlela wemamkhobhozi. Na? Oh. Vulindlela. Oh. Mona. Jwala bami, jwala bami, jwala bami, right. Hey bu. Uma ubekwa yini manje emathaveni? Yabona la, mfana wami. Khala lami lesibili leli, khala lami lesibili. Mbuzo. Yazi ngiphuma esikoleni. Ngifike endlini akholutho. Lapho ngilambile. Sulambile, funa ukudla kumina. Hayi mfana wami, phuzisile wena. Kuyihle ngekho, on and off. Hambe phinda buye. Bona ukuthi udlani, akuhlangani mina. Wenzani into yenzayo? Sidambalazela kanje emphakathini. Athina abantu mawunje. Wena mfana wami, mina ayikho engingayenzanga ukuthi wena ngapha, dadewenu ngapha, ukuthi ngikhule. Angikhulile manje. Siboneleni sizawuthi ulambile. Naye uzofika athi siboneleni ukuthi udlani wasenjani, hlaka njengendoda. Hlanganisa njengendoda. Nama ngikwazi nje. Uma wami mina engimaziyo give up kanjani. Uyadwa for ingane zakhe. Ngikwazi mina nje. Cela ungibuyisele uma wami mina leyo ngimaziyo. Kuba lo lapha phambi njengamanje. Angimazi. Lutho mfana yabona. Ncane. Impilo wena awakayazi njengamnyoko nje wasengiyazi. Impilo mntanami ngemali. Ngoba ungenamali kufanele nami ulopolo ubhuzete ngibhuzayo nje. Wesi mina ngiyaphuza anginamali wahlonishwa. Uzihlonishwe mfana wami dinga mali. Manje nyoko ngana imali yaka dlonishwa. Impilo iyancengwa, impilo iyahlonishwa. Hlezi ushumeza ngevesi lokuthi impilo efunayo uyayikhethela. Ngabe iyona impilo wena oyikhethayo le? Yabona ukuthi umntanami angisenzi nje ungwethu. Simo mfandi nami. Simo sembuthi mfanami nangibona. Yini ufuna ngikuqonde na? Tshela ukuthi ngibona impilo sishaya. Yona ufuna ngikuqonde leyo. Lutho mfanami bayabona nje. Abona daliwe nje. Ngisawunyoko. Ngizala unyoko wami. Nakho siyavuma usuphuzile siyabona. Yini ozoyizuza ngalokho? Zina zoyizuza. Awazi ubasela butwana wena Tutu. Suzu ukuthi inkinga zami velile. Tutu velile ngikhohlenya inkinga zami uzongivusela. Saba msaka. Ngaba ngitshilo. Siyona ngeke ngiyakuzonda mina. Ukusala kushintsha mntana Tutu wena. Thola 9 months. Khulisa. Baba ngekho kona mina. Uhambile, baba uhambile.
Naba basabela ifizo kwethu. Naba labo labo sebeshayisile. Polisi. Ha! Isiziyaqondana madoda. Ithuna lakho, ithuna lami. Uzongilandela. Nisibizeleni nala. Sefu uThek vala umlomo wakho wena nje. Awunalungelo lokukhuluma la namhlanje. Waphinde ngitshela leyo nyongo uzobona into ongazi oyibona nanje. Khuluma phela kwenzakalani? Hayi ngithe ngikubona kwakho osukwini. Namhlanje kuseni siyafika esikoleni sokuthi umazibuka kasekho lo class teacher wethu. Ushonile. Kwenzakaleni? Imoto bihamba ipapalazela ku-freeway siwangazi ungene kwenye imoto naye netruck yasiqhamuka itruck endebini engodo yangena emotweni yakhe ukusinda nje akasasinda akasekho emhlabeni sekuphelile ngothisha wethu. Hawu. Kwenziwa yini ngokuqondana nosuku lwakho lwama-reports ndodana? Baba, ngikuhlungu mina emoyeni. Inhliziyo yami iphukile. Ngisaphumula mina. Hlala la phansi. Liphi i-report? Yabo thina baba ngoba siphase kakhulu. Ama-report kuthiwa siwathola u-10-4. Siyiqenqe phela thina. Labo baphasa kakhulu abaningi ama-report vele bawathola sebewathola wonke ngo-10-4. Siwathola ngo-10-4 ama-report. Zuzu, angidlali nawe. Ukufaka imvubu manje mina. Ngifuna i-report njengamanje. Amanzi baba. Owehlisa. Zuzu, phuza amanzi. Kodwa ngikhohlwe indaba ye-report. Njengamanje ngiyalifuna i-report lami. Liphi i-report? Akusukuma insizwe ethembile. Ithathe ezayo sibhekane njengamanje. Elalani, esiqemisena ngisibhayi. Wakufanele mangithola ithuba ngiqede ngawo. Dodo mfowethu, mina ngiginge ithamba leli ndoda ngoba indoda lendoda inomugqa wayo. Ligwinye lelo ngoba menganjalo uzongena ngobuso esihogweni. Sincokola kancane. Sithi ukudlala igame. I-tails ne-head. Mekwaba i-head soba nokusebenzisana. Mekwaba i-tails yokugobhoka igazi. Akho bhari ezoncenga la. Sikangaka sizosebenza. Shona khona. Dodo mfowethu. Umthandazo wesigebengu ufika kuqala.
kunomthandazo wekholo. Zuzu, phuza amanzi. Kodwa angikhohlwe indaba ye-report. Zuzu, angidlali nawe. Ukufaka imvubu manje mina. Ngifuna i-report njengamanje. Uthisha wethu njengoba bese endleleni eza la ama-report ebesemotweni. Hambiyane-ke ama-report baba. Awasekho. Awekho ama-report nje sikhuluma. Angeke ngiphinde kathathu Nzuzu. Ngicela i-report lakho. Let's report let's. Ha. Nzuzu. Ona bangaka. 701. Wala sike isifundo siphasile ingani senye esikoleni. Baba, abothisha mina bafundisa into engayizwa isiChina sodwa. Abo futhi system yasesikoleni inenkinga iwaiting. O7 bodwa laba balapha kubona o1. Nzuzu. Udlamini, uqoka mina. Yonke idi mina, i-rod on, itsipho yokugeza, konke imini. Ngikuthuma esikoleni ngithamba ofunda. Ukufunda. Wena ubuya no1 abangaka. Yini lento yenzayo? Kwamini, njengoba ufuna lelo fleet yini? Kodwa ngithamba ofunda isikole, uyahluleka ukufunda isikole, uyafeyila. Kwaleyo rap oyiphethe nini? Baba, wangilethela ngani emhlabeni? Ngicela ukuthula, ngishonelwe mina ngicela ukuthula. Ukuthi ngiyoshintsha futhi. Ngicabanga ukuthi niyabona madoda. Siyasebenzisana. Angithembe sibonile sonke. Okwenzakalile sikushiye emuva. Siyasebenzisana nje. Ngalamanzi sigezana izandla. Konke okwenzakalile sikushiye emuva. Ozami, ngidlala umuntu esudlalayo. Ithuba sesilitholile. Nginikele ithuba siqothe imbokodo nesisekelo. Shh. Thula uzobona. Isitha sakho uma ufuna ukusinqoba kahle, wasondela eduze kwaso. Nongoloza ngiyizwa yonke lento abayikhulumayo la. Khonte off la. Ngishaya amakhala mina lento. Lo mdlalo abawudlalayo sodlala sonke. Siyobona ukuthi kuyogcina abantu. Yamadoda ipheli. Sonke sikangako. Sosebenza emgqeni wegazi. Umuntu olova. Salute. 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 Lendlela ihanjwa ngomqondo, hayi ngetiko nophaka. Sobe sisonke eJerusalem. Sijezile amacala ethu. Wosh, ndodo mfowethu. Ndodo mfowethu. Lendlela ihanjwa ngomqondo, hayi ngetiko nophaka. Sobe sisonke eJerusalem. Sijezile amacala ethu. Sekho eliqiniso savota tabejahai kuba nemali Njengoba intombi yawo wonke umuntu nje la amasho nje wena. Lalela la wena ungathi wena. Ngakela ke intombi zami ngeke abantu ngena nkomela inyama nona basket angena makethe aqoma intombi afanhla makanyoko. Hayi nkosazana. Mina ngokusho kwabazali bami igama bathi ukumenza.